lo nyaka ucomplicated. Izinto enisitshela zona masinishela hayi ukuthi complicated into enjani le. Qhamuka uNkulunkulu ehlezulwini athi doors are locked. Lapho ucabanga sezophumelela wena athi nje iminyango yonke ivaliwe. Bye bye. Unebhati wena. Ubudomu nedemoni ubona ngokuthi umuntu ehlenyuka nawo wonke amathaveni nawo wonke amaklabhu edakana notshwala nje. Kodwa utshwala abukho efrijini ekhaya kubo. Abukho efrijini ekhaya kubo. Wenzani lapho phela? Ungashizithi. Washizithi ukuthini amaduvuve saqhanyelela amakwelekwele? Washo ukuthini? Iziphi izitsho eziwashayo amaduvuvu onela amakwelekwele nabelungu? Lamazulu njula nisho ukuthi laba bokufika nibashayela abafazi benu. Ngicashi kethu bandlela. Kodwa ngeke usibone sihubhana nentombi yakwelekwele. Mawuse wajola neforeigner gede la eSouth Africa. Ethi yabona ke baphakela umthakathi nawe babongeza ukuthi umsebenzi onihlalele mningi kangakanani. Ngoba nisaqina. Angicinge labade bejola namakwelekwele ke manje. Nonga ngezwe bayede lapha na futhi enganinika imvume ukuthi bedingiswe. Abadingiswe labade bejola namakwelekwele. Abadingiswe labade bejola namaforeigner. Gede. Lenqwele is cool. Ngale lama fried amfana ngipheka intombi yakho la. Ngisheba na beans. Pheka intombi yakho. I'm cooking her. Ngikhuka. Mabothi impilo zethu imele. Sikuzwa ngani boma traffic copper. Labo stop and go. Yeah, sikuzwa ngani esiqala ngani nje le. Yabona ngithi ngasafla. Ngikhuluma ngiseJohannesburg nebhani. Okay, susitshelile ukuthi uyasebenza. Pho manje buphi ubufakazi bebhiya esandleni ukuthi uyasebenza? Buphi? Phatha ubhiya ngesandla usikhombisa ukuthi uyasebenza. Azi indlela yokuchoma right kanjani? Hayi. Mbuzo wami namhlanje uthi na abafowethu laba bahlala emgwaqeni amaphara ngoba phela sibona bonke abangamaphara namaphara yabo. Ngizomisa kanjani ngabo ngoba phela ngiyakhuculula la. Anikhucululeni nabo nibase rehab. Ngahlala umuntu anokuthi eSouth Africa nenhliziyo embi. Ngakubona ukuthi isikole nisiqalise ngabo 7 ukufunda. Siphume ngabo 3. Ngabe lento iqala ngo10 iphuma ungenani u5 ukuze wonke umuntu ezophumelela. No, uhulumeni awayishintshe lento. Isikole siqale ngo10 siyophuma noma ngo5 no6 ntambama. Ngiyokufundisa izingane ezigodola la zizeyibhala ama-answer aqhaqhazelayo. Ifeyile. Hayi kahleni ngicela ufuna ukufelisa abantu. Sikuwe namhlanje. Ikhiwane elihle kugcwala izibungu. Kusho wena uthi awunamali ngoba ubalekela ukuthi sizothenga into engcono kunaleyo nayo wena. Anobalekela ukuthi sizobabahle. Omunye umona lo. Nokuzenza. Sikuwe namhlanje. Ikhiwane elihle kugcwala izibungu. Kusho wena ukhomba ingane yami uthi akakete ngenxa ukuthi ukete yasebenza mina ngisebenza. Sikuwe namhlanje. Ikhiwane elihle kugcwala izibungu. Kusho wena kodwa kubeni uthenga ipholo ekhaya kini kukhona umuntu okwazi ukushayela engasebenzi wena usebenza. Uye ukuthenga ikhiya hlale thuthi ingane zesikole la. Uqhubeka umuntu. Ikhiwane elihle kugcwala izibungu ngitshele ngathi sikuwe namhlanje. Sisho kuwe wena wabaleka nenkomo yethu ayinika amakwelekwele ngoba uthi thina sisebenzi kanti thina ngamano kunje asebenza overtime udlula. Wow, oh shit, misa uthenga imoto entsha. Ha siyakubongela. Okay, letha lapha ke igiye and sizawuthenga ibhiya salonze exercise 2.1 lapha sobona masibuye. Good morning class. Ewe misa umancane namhlanje awushola good morning ngesizulu. Yeah, awushola good morning ngesizulu. Sifunda ngesizulu manje sikhathele isingisi. Okuhle kuseni.